Usukunile madoda. Isishabo siboza uphuthu namhlanje. Awuphumutisa. Awuphumutisa. Ngibonisa nje moyeni unothisa ukhombisa ukuthi impilo seyasazi ngikuphela. Awusiyani madoda. Akala ngikathaza madoda manje bonakala. Ngikukhanyisa ifoni yakho iphosela phezulu. Ayikhayi imali manje. Ayikhayi imali manje sekhanyisa. Unyaka omusha 2026. Isifikile ikarati. Mawuthisa uzojolele. Awuphumutisa. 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 Yangeni buzi. Umfazi ndu. Yangeni buzi. Umfazi ndu. Awuphumutisa. Abashakami ngomelisha. Bazama ukuthi kubona. Awuphumutisa. I'm ready for 2026. I'm show. I'm going to show you how you feel like a 64, 65, 3. Pass. You go and get in charge. If you don't have a pass, what passes over and a bank? No problem in a bank. Right. Okay, 5, 4.
Dhahabu Sacco. Aurati kama huu.